Ilezo AI kuba ngathi uhlaliphile okunomuntu nceso. Hayi kodwa nawe vele uyazamula. Yini yenza ukuthi u-AI kuba ngathi uhlakaniphile kunomuntu? Ngoba u-AI awunawo ama-excuses, awuzidefendi, awukho emotional, ulogical, kanti umuntu each and every experience angabe uyafunda kuyona, uyablame, uyacomplaina, akaleni lesson, aphindwe futhi iphutha elifanayo many times. Ngobani? Akafuni ukufunda, uyablame, uyacomplaina, uyazidefenda, unama excuses ukuthi afunde in each and every experience. Kanti AI uya incorporate uthi okay, kanti kubuye kube nje, kubuye kubuzwe lokho, izinto zinje. Awuthatha ama excuses u-AI uthatha yonke into, uthatha yonke experience ayi incorporate, yabo. Lokho enokubizwa ukuthi yini? Algorithm, yabo. So now ke AI uya pick up nje, uya pick up, but umuntu aka pick up. Anything you resist will always persist. Ngalesi sikhathi ubingelelo changes akasha othi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani, kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya, ungatatazeli, uyabona. Good people, asiphinde futhi sibonge lapha ukuthi abantu bayaqhubeka bayacindezela subscribe lapha ku YouTube. Siyabonga kakhulu ukuthi uyakhula ama like minded beings, ama enlightened souls. Siyabonga kakhulu nalabo abasophatha monetarily. Siyabonga kakhulu, sibonga kasiphezi singo changes akasha, the Akashian, right? Ke u-AI ulogical, yayizwa lonto, usebenzisa ilonto nje, i-processing ene-logic, awukho emotional. Izinto awuyithathi ngama-emotions, yabo. Kanti umuntu yena u-emotional. Umuntu anganqeni ukuthi angafika aqhuzule yitshe lokuqala, okunokuthi afunde ukuthi why this thing happened. Hayi uzoba ne-excuse ukuthi bengeke kuze kwenzeke ukube bekanje. Akabuki nanokuthi yipi role ayidlalile yena ukuthi lento ibe nje. Emfethu, it always takes two to tango, yes. Ungathi wena abantu banje